Sanibona izithandwa zami, ninjani? Ngi-right mina. Sekunesikhathi sagcina nezithandwa zami. Ngikade ngibhizi. Last week ngangisenkonzweni kusukela Saturday ebusuku. Saphinde futhi sayibamba Sunday emini. So nje bengikhathele kusukela kuqala isonto. Angikaze ngi-upload i-video. Ngikhathele kusukela kuqala isonto. Nje nomsebenzi nawo ngala kumele umuntu asebenze phela ukuze aphile. Niyazi nansi izithandwa zami. Namhlanje into engifuna sikhulume ngayo izithandwa zami. Kunento esididayo thina abantu abamnyama. Abantu abaningi iyabadida kakhulu. Ngeke ngibone nje kwezinye indawo kuma-TV program uthole ukuthi umuntu uzothi empilweni yakhe akuhambi kahle ngesimo sokuthi akamazi ubaba wakhe, akamazi uma wakhe. Ngolwami ulwazi engifuna ukuthi sixoxe ngalo namhlanje izithandwa zami. Okay, vele akukho mnandi ukukhula ngaphandle kwababa, akukho mnandi ukukhula ngaphandle kwama. Kodwa uma uzaliwe uyingane, like let's say uzalwa umuntu wesifazane etholene naleyo ndoda bathandana bazala ingane, usuke ubelonga komalume not kababa wakho. Into esuke ikwenza ugule nokuthi ube nezinkinga ingoba emqondweni wakho kusuke kugcwele ukuthi ubaba ngimazi, empilweni yami kwenzeka kanjena nje ingoba ubaba akekho, ngidinga isiko lakababa. Izithandwa zami, isiko lakababa soze lakugulisa if uma wakhe engashadanga khona. Into ezokunikeza inkinga ukuhlala wazi ukuthi nginobaba, kuthiwa owasekuthini, angikaze ngimbone, angimazi, or ngambona ngamgcina ngaleso sikhathi lese ngamgcina ngaso. Ilokho kusuke kudala inkinga kumuntu. Kahle kahle into edala inkinga kumuntu imicabango. Ngoba uma nje uzalwe intombazane ekhaya uma wakho engashadanga nobaba wakho, usuke ubelonga komalume bakho kama wakho. Ngiyafisa ukuthi sikuqonde lokho engamza kwethu, ngiyafisa. And lento yesibongo ihamba ibe nenkinga ngoba okay siyakholwa, siyakhonza ngoba vele kufanele sikhonze. And ukukholwa kwingxenye yempilo and siphila nje ngoNkulunkulu owasidala. So kodwa ekukholweni kwethu akusho ukuthi kumele ukuthi masilahle amasiko ngoba nencwadi engcwele iyasho ethi angizili ukuzochitha kepha ngizogcwalisa. So esiyikhona nesikholelwa yikhona kuyikhona akusoze kwajika. uNkulunkulu vele kufanele simkhonze njengomdali wezulu nomhlaba, kodwa amasiko ethu asisoze sawalahla. Uyabona nje mina nginitshele ngami, nginibekele isibonelo. Mina ke ngiyakhonza. Ekukhonzeni kwami and I know ukuthi lento yesibongo iyayidala izinkinga. As umuntu ngiyakwazi lokho ukuthi lento yesibongo iyayidala inkinga and abantu abaningi abayazi leyo nto. Yabona nje mina ugogo wathola uma engashadanga. Uma engashadanga ngithi uma unesibongo sakhe salapho. Uma nesibongo sakhe ake ngisho nje uma unesibongo sakhe sakaGumede. Uma wakagumede uma akufanele abize isibongo sakaGumede because ugogo wayengashadanga noGumede, bahlanana nje bathandana bashelana baqomana. Okay fine. Uthe esethola uma phela intombazana ngithi uyakhula. So naye wabona insizwa yamshela wayithanda. Kwazalwa mina. Uyayibona leyo nto. So uma kuzalwa mina soze ngabiza isibongo sakaGumede sama because uma wami akabhilongi vele kaGumede, ubhilonga kaDlozi. So ngizama ukunicacisela ukuthi kuyenza isikhathi uthola ukuthi awubizi isibongo sakoma wakho ngqo, but if singaqondile kwayisonisa kama wakho end up ubiza isibongo sakagogo. Yabona nje mina ngiyakhonza and ngiba naye imbono if sengikhulekile ngempela. Ngiyakhuleka. So ngaba nombono ebusuku ukuthi kumele ukuthi kahle kahle ngibize isibongo sakwaDlozi. Vele into engiyaziyo leyo cause ngeke vele
ngibiza isibongo sakubo kama cause ugogo nomkhulu lo wakagumede bahlangana nje bazalisana kwaphela kanjalo. So isibongo engibhilonga kusona esakaDlozi ukuze izinto zami zihambe kahle. So ngizama ukucacisela abanye-ke abangenalo ulwazi. Uzwe umuntu ethi izinto zami ayihambi kahle, fanele ngiyokwenza. Cha, awulenzi nje isiko lababa if uma wakhe engashadanga nobaba wakho. Asilenzi nje isiko lakababa. If ungabhilongi ngama wakho ubhilonga kagogo. Cha, njenganami nje ngisibekile sami isibongo, cha mina esami nje esakagogo isibongo because vele nesakagumede la kwazala khona uma asicacile. And lento le yeyibongo iyenza ukuthi impilo yomuntu ibambeke, ingayi phambili, ibambeke nje. Uyaqala uyazama kungenzeki lutho, noma uyithola imali nje ivele, yabo. Ungaze ugcine kwesesikhathi ucabanga abathakathi kanti akubona abathakathi, yayibo. Mhlambe ngenizwe ngalento yokuthi uba ngazidalwa nani noma ngeke ngize ngigxile kakhulu kukhona, kodwa nje kahle kahle isibongo asive siyenza inkinga empilweni yomuntu, ngoba usukubiza lesibongo. Umuntu nomuntu uyi-Christian awulona i-Christian, but uba nezidalwa zakini eziba nawe lapho khona ezikuvikelayo kuyo yonke into oyenzayo. Uyi-Christian noma ngaba ulona. So which means if ubiza isibongo esingesona, iziphi idalwa ezosondela kuwena? Iziphi? Because lezi ezisuke ibhilonga kuwena vele zizokhala because azikho eduze kwakho, ayikwazi ukukuvikela ngoba khona laba wena abakusingathile obiza bona abangabhilongi emzimbeni wakho. Yilokho-ke thando zami enginakho njengamanje. Bengifuna ukunazisa nje ithando zami akuve kubalekile ukubiza isibongo okuyisona, ngoba if awubizi isona izinto zakho empilweni azihambi kahle. Si-endapha sibona abathakathi, sibona lokhu. Yazi ukuthi lento iyenza nanokuthi uzibone nje ungathandeki emphakathini. Ungathandeki nje emphakathini, abantu bengakuthandi nani emsebenzini, ube ney'nkinga. And abantu abangasekho thando zami bayenza leyo nto, bayayenza. Angifuni ukunikhohlisa, bayayenza. Wena ungaze usole umthakathi kanti umthakathi akuyena, nanoma ekhona umthakathi. Bakhona vele abathakathi, but if idlozi lakho lisondelene nawe liyakwazi ukukuvikela. Abathakathi vele bakhona, boyohlezi bekhona, and umthakathi akuyena umthakathi nokuthi ahambe egcekeni lakho nomshanelo. Umthakathi inhliziyo yomuntu nje, lo yosondelene nayo. It's either umakhelwane nakho noma yini, imicabango yakhe emibi ngawe, like ungakufiseli into enhle, usuke ekuthakatha lapho. Uzile nomshayeli egcekeni lakho wachela noma akazanga, but lezo zinto nje azenzayo ngenhliziyo yakhe ezimbi, ubuthakathi lokho. Size-ke sigcine sisibona ubuthakathi kakhulu, kanti cha, izidalwa zakithi zihlehlile kuthina noma labo abasuke beseduze kwakho abangafanelekile, abangesona isabelo emzimbeni wakho. Yilokho-ke thando zami, ngiyabonga, nginithandani, ngiyanethanda. Ngiyafisa sengathi wonke umuntu ongakhulanga eduze kababa wakhe azi ukuthi cha, Yesu ubaba wakho vele uyadinga ukukwazi la imvelaphi yakhe khona, kodwa awulidingi isiko lakababa wakho if uma wakho engashadanga nobaba wakho. Bye izithandwa, ngiyanithanda. Please ngicela bandla ni like and subscribe. Love you guys.